Amen. Jesus. Masibaza manje simphiwe sithi bonda nefamily yelawugane khona udisconnect nefamily yakini ngoba abantu abazile emonto oyidrivayo ilaba basekhweni lakho aningizwanga ngiyanisho niphakini nipha kubantu besibongo sakho bonda nabantu besibongo wendele kuso angeke mntanami ndodakazi uthi uhamba ngoMercedes ujwayelane nabantu bakwa BM noma bakwa Toyota noma ubathanda kangakananithutha ngoba banalo usizo lwakho abantu abanosizo lwakho bakwa BM kubo le monto oyidrivayo ngoba uzoqhubeka ubhonda nabantu